ongibamba lo mina. Okay. Futhi umthanda. Hey madoda. Uyaphila? Mntaka baba siyaphila. Hayi siyaphila nathi. Yeah. Bathi uyeza. Ubufihlwe noma sesiwathi into. Hayi ungaqale phela uyithatha sikuphi sesikade. Kanjani hayibo. Lemitha vela ayiceli aphume. Yenza kanjani? Yeah. Ubufihlwe bizonke lesikhathi. Mntaka baba bengicashiswe uyazi inkosi iyafihlwa. Yeah. Isikhathi eside bese ibuya isizothatha isihlalo sayo. Kunjalo ngana kwethu. Usho ukuthi kunabe kade behlele esihlaleni sakho nje abadede. Bekufanele ukuthi bekhlela inyoni nje. Sekufanele isuke bese kuhlala ukhozi ke njengamanje. Hayi futhi umntana ngiyazi. Kunjalo. Kunjalo. Okunye mhlambe ongakusho. Yeah. Ngoba uyabona phela mhlambe sonke lesikhathi wena ubungekho endimeni mhlambe kodwa ngabe kade ukhona khona. Ubukwazi ukubona ukuthi nasi isikhathi. Yikuphi mhlambe okusha? Yeah. Ozokwenza. Mntaka baba njengoba mina ngiyinsizwa eyaphiwa lento ngoba angiyiphoqi kwenzeka noma yini noma ngasiphi isikhathi noma nini ngisho umuntu engivusa ngilele ethi awungishayile nje ingoma ethile ngivele ngiyishaye nje ngoba lento iphila kimi egazini so angihleleli into ukuthi ngize ngiyenze uyabona yebo hayi bro mntala kuyezwakala kodwa ucabanga ukuthi inhlalo zakho zimi kanjani ngibona lapha ngathi usestudio impela nganoma seyiyona i-downtown indlela Mntaka baba i-downtown bekuyistudio esikhulu ilapho bongena thina khona ungena omtshengiseni ungena bonke abantu iqhawe lamiki sase sivalwa sithe masivalwa mntaka baba kwase kuvuleka inkuzumalanga yestudio esilapha eMidrand echofa sikamzamo Ndlovu ilapho ke ngikhona ngitholakala khona ngoba angisafanelekile ukuthi ngene estudio lezi ezincane yebo uthi nakhona kumele urecord umuntu understand no sound wakho kunjalo mntaka baba lezi intwana lezi ngoba seshaya ngo-AI hey konakele phela lapho yikho ukuthi ngeke ngikhulume kakhulu indaba yakhona kodwa nje kusehlazweni kakhulu futhi ke njengoba sengibuyile njengamanje ngizomboza yonke into njengoba sengiqalile ngivele ngiboza njengamanje kunjalo mntaka baba njengoba si-August njengamanje vele kumele uphume nje ku-August lo njengoba sesiuqalile nje sesiungenile njengamanje ngiye studio mangisuka la njengamanje sizothenga imoto zothenga imoto njengamanje masuka la sihamba ngayo inkuzumalanga siye studio lapho esiya khona yebo hayi cha phela singandi kakhulu ngoba senguzwile mina kodwa abangakuzwanga kusho ukuthi hayi phela hlezi kunjalo mntaka baba bayohlezi bekhona labo yebo hayi akuhluki bro mntana siyabonga mntaka baba yebo Sanibonani inyanga yeshumi umaphanda phansi ebuyeni uthi maqeda thopheka ababhemi nabafokazana ake ngikhulekele kuse sonke isizwe ngiyazi ukuthi abantu abaningi ibafowethu nami ngiwuye omunye owayengumlandeli wendidane kakhulu hayi bafana bakithi le ndoda esikhumbula kodwa suthi rest in peace siyayisikhumbula kakhulu madoda sometimes kunezinto eziyenzeke emhlabeni kube nabantu abawela lugcobo lesibusiso sokuthi nanga umuntu okwenza into efanayo ngiyazi ukuthi abanye mhlawumbe ngeke bengizwe kahle bathi emculweni wendidane nesho ukuthi baningi abantu abamkhumbulayo njengisena namhlanje ngesibusiso nangomusa nangoNkulunkulu ake sinikeze le ndoda ithuba usitayela suka manje ndoda siyakhala impela ngiyaphakamisa Ngandla wethu ke lensizwa ke
ithi-ke yona izobambela indidane, izobambela uMtshengiseni izingane zakwethu. Uthi-ke yena ubesadedela nje abafana abancane, uyena iqhawe. Sakhumbula ukuthi phela lana-ke kumaskandi khona igcokamelisha nalo lizibiza ngenkosi yamaskandi, kube khona uKhuzani Mfokampungose naye uzibiza ngenkosi yamaskandi, kanjalo njengoba negcokamelisha lizibiza ngenkosi kamaskandi. Bese kuba-ke nabanye-ke okay nebamba sihlalo uMayogathi naye futhi uyinkosi kamaskandi, kodwa-ke uMthandeni Gcwamamelisha wathi uyibamba sihlalo ukuze naye akhothanyelwe uMayogathi lana-ke. Kodwa-ke le nsizwa-ke ithi-ke yiyo-ke inkosi nje eyayisadedela-ke abafana abancane, uyena-ke oyinkosi kamaskandi. Kungabe kuthini ukuphawula kwakho mawuzwa ushuni wakhe? Ngempela kungabe uzobuyisa uMtshengiseni endimeni yezomculo kamaskandi? Mina-ke nawe bengathanda sihlangana laphayana kwi-comment section, ngizwe uvo lwakho ukuthi uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button siphinde sihlangana kuvidiyo elandelayo. Danko sikuphathele ezishisayo, hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.